Boys and all that. Kwanentombazane nje lathi uzimdola. Wahamba emsakazweni wayokhonkotha khona. Wakhonkotha into ayithandayo. Wakhonkotha izinto ezimbili. Wathi one, yena wafelwa abafowabo akachazanga ukuthi bafa kanjani. Bebulawa i-NIU, bebulawa amaphoyisa. Wathi NIU yesathu esho nini? Wathi NIU yesathu makufika yona abantu bayesaba. In short, he was saying ayingasatshwa athephe, that's why there is this. This is a call of somebody who works for SABC, MMS kwa SABC, and these are the results ukuthi ningasatshwa. Secondly, wathi nge-NIU njalo nje NIU yayibanga umsindo ithi iyadutshulwa, ethi iyayifika abantu beyihlalele bese bethi bayadutshulwa, okusho ukuthi was giving an order ukuthi idutshulwe. Akajabuleke uzimdolo ukuthi idutshuliwe NIU yiyo le. Akajabula. She made a call, and this is it. And this is it. And then akazwe SABC ukuthi uthini. When umuntu osebenza SABC esebenzisa i-public institution, i-public broadcaster ukumemeza izinto not in support of amaphoyisa, against amaphoyisa. Esebenza ukuthi yena wafelwa baba akathazanga ukuthi benzani baba, so ngichazela ngelila ukuthi benzani. Angasebenzisa umsakazo ukusupport igebengu, abe spokesperson segebengu esebenzisa umsakazo wesizwe. I-SABC is a national asset. I challenge the SABC. I want to hear ukuthi bazothini ngestatement esesinemphumela. Sinemphumela.